Ninoba kaQoqola Zitha uveze wadlala umhlanu uvele uzole bothele imqola emsithayo cha ninoba silo mithangikhuleke kini kumsombuluko kwabohlanga angidlulise lo myalezo ke emva kokuthi ngithole inqwaba yengcingo lapha ebeyivela kwabe indaba zingibuza mayelana nodaba lomhla ka-29 ukuthi indlunkulu isilusimakade ithini imenyiwe yini ezokwenzeka asikubekeke lokho kokuqala umhla ka-29 awenze singalali ngisho ubuthongo ngoba njengoba indlunkulu iyathatha iposition noma iyaphakamisa igama ayikaze ishintshe lelo gama yaphakamisa yanikeza umongameli okwesibili kulokho okumenywa cha ayiminywanga indlunkulu ngisho kuthiwa imenyiwe ibingekwazi ukuya ngoba ukukhuluma kuningi thina ke singabantu besintu ke uma kukhona okuthiwa idla kubi asikwazi ukudla idla kubi ngoba uma umuntu kunento eningavumelani ngayo kufanele nibuyisane ngaphambi kokuthi nidle okuhambeni olunye so ngaleso sizathu ke asikusho lokho abanye ke babe indaba bangibuze ngendaba yencwadi ebhalo umntwana kaBhindangene ekhala ngokwenza kweNdunankulu wesifundazwe asikusho lokho akusho kwenzakele qala kodwa ke sizokhumbula ukuthi uhulumeni ufakwe umntwana wazogamanqa lapha endabeni zasemaguleni ingakho ke sebenza noma yini noma kanjani ufana ncamashina lokho akwenze kithi ukuthi indabeni zasemaguleni ayithathe ayinikeze uhulumeni siyaqonda ukuthi izwe lase South Africa liyizwe uma kushiwa izwe lomthetho sithembele kuwo lo mthetho noma ekhona amahlongandlela awuphulayo umthetho uma ubuka ukuthi nje basafaka amaphepha umongameli uyathinteka kulolu daba unkosazana Dlamini Zuma uyathinteka kulolu daba bonke kodwa baqhubekile abangasho ukuthi cha asilandele umthetho ukuthi uthini bese siyaqhubeka lokho kufanele kwenzeke akusithusike lokho sinomongameli thina onamaqala avuliwe wathi malungeni enhlangano yakhe ayistep aside ababuyele eceleni bona kodwa yena njengoba enukeka kwinkohlakalo akaze ngakwenze lokho akusimangaze siyathemba ukuthi owavela qala yosenzela umusa ukuthi udaba lwendlunkulu luthola ubulungiswa andisikhumbuze nabantu ke ukuthi lolu daba lwendlunkulu akulona lwendlunkulu kuphela kodwa lobukhosi bonke obukhona lapha eNingizimu Afrika ukuthi ubukhosi buqonde ukuthi buyisakhiwo esiyimele esilawula imindeni bese ithatha inqumo uma kuza ebukhosaneni ukuthi ubani ufanele abe yinkosana kanjalo ke nendlunkulu kaZulu noma isicasho ngeinhlamba iqashelwa ilungelo layo elisebenzisayo ukuthi ihlonze lowo ofanele abe yinkosana ngisho nalabo bonke ababekwe ukuthi baba baqaphi nabagcini bomthetho nomthetho sisekelo bashaya indiva ingakho ke sibhekelele enkantolo ukuze ubukhosi buvikelele ukuze amakhosi avikeleke imizi eyengamela ubukhosi ivikeleke ngoba indlela okwenziwe ngayo ilungelo lendlunkulu ligwamandiwe kwangena ngomdlova kwenziwa zonke izinto nokulunga neqiniso nobulungiswa neqiniso ngoba uma iqiniso umongameli wayogcina umthetho kusukela kwaseqhaleni ngaphambi kokuthi amemezele igama azisindlunkulu enze konke ngendlela efanelekile ngakho ke kubo bonke abamini endlunkulu abayesekayo lokho kumhla ka-29 noZulu wonke othi ufuna ubulungiswa lokho kumhla ka-29 akwenze singalali akusithusi kwezinye seyivuvaba ezenziwayo eyikhombayo ukuthi indlunkulu isiphinde kuyaba izindzawo zesopolitiki sokuzuzela amaphuzu siyaqonda futhi kakhulu ukuthi lapho kwele uNdlovukazi Mthaniya kubonakala ukuthi umntwana indlela enza ngayo uyashishiliza ubheke 2024 basilithi iqembu elibusayo ngoba nabanamaphupho ukuthi baphathizwe ngo-2024 baphathe isifundazwe okungcona kungenelele laba badala babo ukuthi babahlangulele lapha kuya kaBhindangene ngoba kuyacaca ngendlela babhaxa ngayo ayikho into abangayenza ke kodwa ke besingekho kwisidingo bebengayilwa nje bayidlala ipolitiki yabo kude ayidinga ukuthi sidliwe ngesihlalo ngebhadi ke ngoba kunabavulela isihlalo ukuthi sibe sokudlala usopolitiki ingakho sibona konje akusithusike lokho sisekhona futhi umthetho uzoyithatha indawo yabo yawo sinalulelo nime njalo nenabohlanga ninoba kaQoqola Zitha